Ekseni ngabo 6 ngifonela unkosikazi wathi angiphuthume phezulu umlondi omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message nami ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle. Wabe sethi khona-ke i-decision aseyithathile malume, ngiyaxolisa, sengibulale ingane, so now nami ngiyayithatha impilo yami ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nani. So uthe mengizwa leyo nto leyo ngabe sengiyasuka-ke ngaphuthuma khona la yathi ukhona. Uthe mengifika ngathola abanye abantu endleleni ngathi ngicela bangilekelele siphuthume siyobheka la kuhlala khona endlini kaMlondi. Uthe mesifika lapho safika khona iwindi elifile, safika salunguza ewindini sathi siyabona e-dining room khona into esiyibonayo isidumbu. Sathi siyaqalaza futhi nangu umlondi uyalenga. Lakhi kanti kwi-voicemail bengaqedile bengayizwanga yonke, ushilo nokhiki ukuthi uzoshiya kephi. So saphinda sagqekeza lelo windi-ke lakhiye sakhiye sathi sibheka nasekamereni khona futhi umuntu esesiyambheka sabona ukuthi hayi uma wengane yakhe naye ulimele. So iloko nje sishaqeke kakhulu nathi ngoba bengakazi asho lutho uthina, besihlala naye sizenzela into zethu kodwa bengakazi asho ukuthi unenkinga. Mhlambe i-relationship yabo ibinjani nosisi? Mina ngokuyazi kwami sisi wami be-right, ngokuyazi kwami ngingazi-ke ukuthi ngale behind the scene bebenza kanjani, kodwa ngokuyazi kwami mina bengiyazi right ngoba kumina wakwakhuluma nje indaba yokukhuluma indaba yamalobolo what not. So nje mina bengiyazi right. Banesikhathi esingakanani bandawonye? Ngeke udlulile u7 years, 7 years or 8 years ngoba ingane ngathina 4 or 5 ingane ngoba sekuyisikhathi untombazane ngimazi efike ekhaya nje engakahlali la, ifike ekhaya sisahlala naye ekhaya. Le ndaba lezi zifika njengoba naseyindabeni sokuvela ezinye ngiyathemba ukuthi nawe uyazazi. Njengoba sekwenzakale kanje babucele yini ehamba engqondweni yakho kakhulukazi ngoba uwena uthole umlayezo uphuma kuMlondi? Kuningi sisi wami kodwa nje ngikhala ngokuthi umshanami nje waye engakhulumi ngoba siyakhuluma into eziningi, kuningi sisi wami. Umgcineni noMlondi before kwenzakala isigameko? Ukuhlala naye noma ukumbona? Ngimgcine ey'nsukwini nje ngidlula la, mhlawumbe ngolesithathu noma ngolesibili ngimbone edlula la, kodwa ukuvakasha kwami nje ugcine ngivakashele ngomgqibelo. Sahlala futhi sayixoxela nje izinto nje eziyi-right, sayixoxela sinikalana ama-advice ngempilo nje generally. Wafuka futhi hayi wavalelisa malume hayi izobonana. Mesibonana-ke ingane ehlonipha kakhulu kumina ngoba mengibona kule ndawo lezi zobumnandi akasondeli kumina, mana baleka asuke nje ahambe. Ngizwa ngathi usisi bekezela ngokuvakasha noma bebehlala bonke, mhlawumbe sichazele ukuthi njengoba nibafice balandawonye bebahlala bonke noma usisi khona la uphuma kwenye indawo? Usisi akahlali la, usisi ufika ngokuvakasha, yena uhlala khona la eMgababa kodwa endaweni ekuthiwa e-Fracom. So la uyafika nje ukuvakasha ezibaba wengane ahlale lo 4 days mhlambe lo 3 days abese yahamba, akayena umuntu o-permanent la, umuntu ovakasha nje. Angibonge kakhulu. Ubhuti wethu lo kade ephuma emsebenzini ekuseni usifonelile wathi asiphuthume endaweni yesigameko. Sasesifika sayiphosa kulowo nhlekeleleke ekuseni, safika sekugcwele nje nomakhelwane bangakhona lapho. Salinda kusakhona namaphoyisa kusalindwe lapha abazothatha idumbu. Salinda-ke sasaqathwa basivumela ukuthi asingene simbone. Sangena-ke sambona-ke sayidelisa sasesibuya-ke base beqhubeka-ke bona. Nami ngimbona ubongeka nokuthi mesikhuluma nomndeni wakacela bebesichazela ukuthi bevakashile nina bekesuka la endlini benazi ukuthi uya kumfana. Yes, besazi naye wangitshela ukuthi yami bejwayele vele ukuhamba bevakashe bebuye kuloko kunayo basabuya kade. Bengumuntu ebethe uzobuya namhlanje meseqeda ukuluka la ungasenza kangakho. Mhlawumbe wena uzowazi
kahle ukuthi ibinjani noma lento eyenzakele nani isanithusile anazi ukuthi yini esuke yaba wrong. Asikaze nje sisole lutho ngabe ngiqamba amanga nabanye nomndeni walethu bayazi asikaze sisole lutho nje ube ubaba wengane o-right enganeni yakhe naye uma wengane yakhe asikaze ngisole lutho nje umuntu o-right nje ngoba ungangokuba nebethe baziwa I think ePavilion yobathekela impahla and sibonile futhi lapho impahla zikhona embhedeni khona ukuthi bayile lapho bezovuka-ke namhlanje ayoloka-ke bese buyela la ekhaya yakhe kodwa nje ayikaze yayikho into yakuyasolisa ngayo. Bongeka bekuwumuntu okhulumayo nge-relationship yakhe noma bekuwumuntu o-secretive bekungekho amasanzeni wabonayo ukuthi mhlawumbe ayikho into ikhona into engahambi kahle phakathi kwabo bobabili? Bengena umuntu oneyimfihlo shela ubekhuluma nje yonke into esho nje indlela abaphila ngayo bengakaze nje asho ukuthi mhlawumbe khona kwaba inkinga phakathi kwabo cha esingazi lutho nje nathi nje naloku usithuse kakhulu nje ukuthi hawu isimanga esingaka bezingakaze nje ngempela sisole lutho and befika nayo babongane la afika ababize bame lapha emgaqeni ezobona ingane yakhe phinde emuva futhi ngisho bebavakashelile futhi bavakashe bahlale kahle nje babuye njengokujwayelekile. Nizohlalisana nikhulume lapha bacele njengoba sekwenze kanjani manje ngoba wengane njengoba sekwenzakele kanje manje? Angiboni phela inkinga nabantu bakacela ngoba phela ade bengazange bathume umuntu kuzoqhubeka nje kufanele ngasekuqaleni bengekho inkinga pheze angiboni ukuthi khona inkinga engaba khona bengazange bathume umuntu. Uma mhlawumbe ngasichazela ukuthi Bongeka bekuyingane enjani nokuthi nje uzomkhumbula njengomuntu onjani njengoba sekunje manje? Into nje engizomkhumbula ngayo uBongeka ubemntwana ohloniphayo angisho ngoba na ukuthi akasekho umntwana ohloniphayo olalelayo ngisho uma umcela into nje bengawona ingane edinwayo bese manje enza into ngaleso sikhathi nomntwana wakhe ngokunjalo beyingane nje ethandekayo nje lokho nje ngakusho.